We can start. Sikubingelele nje indaba ezitha sikwamukele kumathimba eindaba ahlukene. Sicela nje usichazele ukuthi mhlawumbe ngabe isiphi isinqumo isiphi izathu sikwenze wasukuma wathi hayi cha awuthi ke nami ngiyojovela iCovid. Siphakamisele izindaba. No, ngiyabonga uthola isikhathi please. Ngiyacabanga ukuthi ngokubona isimo sezinto okwenzeka ngazo lapha phezulu. So ngicabanga ukuthi nami angibalwe nalabo abawuthathile umjovo. Ngoba isimo sami sezempilo yami nami nginama thize nami impilo yami. So ngoba lokhu kade ngilokhu ngavaccinile nje kanti ngiyatravela kakhulu la ezweni. Ngishona koGoli ngishona koMpumalanga ngiyakula iKZN ngoba nazi ukuthi une program yami ekuthiwa isibasa amadoda la ngihlala ngiengage nabantu besilisa ngishona ema taxi rank nani. So ngicabanga ukuthi lokho ngiqubile nami izinto ngiyabona ukuthi uma sekulandela kanjena nabantu kuthiwa sekulane fourth wave then I decided ukuthi yazi uthini angizowuthatha umjovo. Noma kuyisinqumo esinzima leso I think siyabona sonke la eSouth Africa kakhulu abantu besilisa kunzima ukuthi bethathe imjovo lokuvaccina. Why? Because kunento eziningi ade ikhuluma. Kodwa nje ngiyacela nje abantu akabeyinika isikhathi nabo ngoba nami ngithatha isikhathi nami unini wafika umjovo yabona so kuthiwa vaccine but then I decided indoda akumala lephenduka nami ngilalile ngaphenduka and ngoba ngiphenduka ngikhuluma izolo ngatshela mama uThandeka Zulu na baphathi bedepartment bonke nawuthi angihambe ngithatha umjovo. So ngiyacabanga ukuthi ngendlela engicabanga ngayo mina I did the right thing and it's all right for impilo yami nami ngoba uma ingcinci sometimes impilo then you never know ukuthi uyophila kanjani. So ngiyacela nje ukuthi wonke umuntu mhlawumbe thatha isikhathi nje akacabanga ukuthi mhlawumbe ngenze kanjani ukuze athathe isinqumo nawe ukuthi aweyivikela because ekugcineni thina singabantu besilisa we need to make sure ukuthi sihambise ngihambisa ngemigomo eyashiya ubaba mina ukuthi lento ukuthi zigade wena zivikele wena zihloniphe then kwakuyimigomo yokusoka leyo. But ke nami ke sithatha isinqumo sami nami ukuthi no yasithini futhi ngineyingane yabo. So unonkosikazi nginempilo yami kusekhona umama kusekhona abafowethu. So ngiyacabanga ukuthi cishe izosiza lento ngoba hayi akukuhle khona impela. Uyabona indaba ukuthi befuna ngiye eGoli nje kule weekend so angikwazi ukuya eGoli because kune COVID enkulu khona angikwazi ukugibela amabhano enanani but this one ngithi noma besho bethi hayi ukuthi kuvikelekile but noma ukuthola ukufa but mhlambe ngeke kube nzima kangaka. So ngiyacabanga ukuthi kubalekile ukuthi cishe nabanye abafowethu noma nabanye abantu besifazane nabanye omama onke nje umuntu I think mhlambe kubalekile ukuthi sithathe inqumo efana nazo lezi ukuthi wenza introspection ngawe nje ukuthi ubone ungezwe ngabantu because lento okuzwa ngabantu imizimba ayifani nazi lehlale ngisisho ukuthi imizimba yabantu ayifani. Omunye unomzimba strong omunye unomzimba weak. So ke akuyona into ukuthi one size fits all. So umuntu ufuneka ayicabangele yena ukuthi wenza njani. Then ke futhi ke bese lokhu siqhubeka cishe sifake ama mask ethu sanitize senza ama social distancing ubalekele indawo ezinabantu abaningi. Yebo siyazi kuzokhisimuzi njengamanje abantu babuyele emndenini yabo kodwa bakuthi sibhekene nesikhathi esinzima kakhulu I think empilweni yethu sasingazi nathi namhlanje ukuthi kuyophela umnyaka singasaphelele abazali bethu yabona. So but nje siyacela nje ukuthi sama othinteka kanje bawethu hayi ngoba ngithi ngoba sengenzile wonke umuntu akayakwenza kodwa nje thinteka nawe ubone ukuthi
uzivikela kanjani wena umzimba wakho. So ngiyacabanga ukuthi engikwenze namhlanje ku right for mina. I hope nje kungabi nama side effects nani kodwa nje I think ngiqedile. So sesithemba uNkulunkulu ukuthi cishe uyosigayida nje ngendlela efanelekile at least kwazi ukuthi usiphile sifikele nabanye abantu. Ngicela ukubuza ukuthi isibaya samadoda in terms of 16 days of active women protection. So Yeah, that's okay. Yeah. Yini inhlelo zenu zokuvikela abantu besifazana nabantwana? Dadewethu, I think ngoba ngisho ukuthi umgomo wami wodwa mina. Isilo sihamba emhlabeni sinomgomo wodwa. That's why sathi NHLANGANISO thatha lento the torch and then you take it forward. One of the things I look at emphasize for the reason why ukuthi aqala umkhosi womhlanga sama was to protect abantu besifazana. Lapho kwakungaziwa khona ukuthi isimo esifana. So that's why sometimes ngithi isimo sasifana nomprofeti. But he knew one day ukuthi kuzofika isikhathi esifana leso. But lento yokungabavikela abantu besifazana, I think umkhubo omubi lo. Abantu bengazi izinto ngegama lesiko. Ngoba imikhuba lento asikaze sizwe thina nje sihlala la kwaZulu noma kakhulukazi eSouth Africa. Lelizwe igama lalo kuthiwa ngelikamthani. Igama lalo nje. AmaZulu decide ngezwe labo ukuthi lizobizwa ngomuntu wesifazana intombi yakwasibili. Because babe rihlonipha ukuthi umntwana isilo usenza ngakhona wazalwa umthani. So izwe lethu libizwa ngomuntu wesifazana. So but ubuza umbuzo ukuthi abantu besilisa why are they abusing kangaka abantu besifazane? Izwe lethu esihlala kulona libizwa ngabo. Akusho ukuthi ngaleli zwe likaZwelithini, elikabheka uZulu, elikaSolomon, elikadini uZulu, elikacetshwayo, elikaMpande, elikadingane, elikashaka, elikasenza ngakhona, elikajama, elikamagebe, elikandaba. Akushiwo awabizwa amakhosi alibizwa ngabo lezi. Libizwa ngomuntu wesifazane. But then you have wonder yourself, why are we doing something like that? Because it's wrong lento lokabizwa ngomuntu wesifazane. In fact nje sikhuluma into ngaba siyikhuluma. Ngoba ihlazo leli ukuthi ngempela you can't even protect your daughter. Awukwazi protect her even umama wakho, awukwazi protect usisi wakho. Wonke nje umuntu wesifazane efuna ukubalekela esilwaneni kunawe. I think abantu besilisa yebo khona kubaningi abonakalelwa imphefumulo yabo through abantu besifazane. But akukuniki authority ukuthi umuntu wesifazane ngazumshaya, uzumqobe umfake e-suitcase. You know, but nje amadoda nje so isibasa amadoda sethu. Ezinye izinto siyikhulumayo ukuthi sinakele amadoda ayinakela ngiyani impilo zabo. But ekugcineni asikwazi ukuphila sisodwa. Abantu besifazane laba abasinika injabulo but yobuza umbuzo ukuthi umuntu wesifazane uzomenza yonke into omenza wona. Wawuqala ukuthi uyamthanda. So I think izona zonke izinto esizifundisa abantu besilisa ukuthi abantu besilisa ziningi indlela zokuprotect abantu besifazane. Same thing applies nje lento ukuthi abantu besifazane bongondlelwa izingane zabo oyisebe izingane zabo. Ihlazo linganalo ukuthi ingane othiwa nje uhulumeni ukhona umfana wakini sometimes uyasebenza noma usebe but the only thing ofuna ungayenzi musukumithi izingane zabantu ukuthi ungakwazi wondla. So now anything is izinto lesithola abantu besifazane they're getting abused because babazalisa abantu besilisa and then they leave them like that. So uyabona ama challenges esinawo but akuyonto enhlanganiso le because I don't do those things. But nje ngihlala ngitshela abantu ukuthi bakwethu zinake wena unaka umuntu oseceleni. Awona fana lento yokusoka. Into yokusoka is one of the things asisokeni ukuze singakwazi ukuthela abantu besifazane ngomuntu abomdlavuzo osibeletho umlomo osibeletho. And it's leyo nto odokotela bayayazi. But that's why amadoda ukuthi maningi ama responsibility amadoda afuneke afundiswe ngawo. But into eyinkinga ukuthi asinazi isikhathi sanele. Ngoba amadoda afuna ukunaka. Indoda engagadiwe ingozi. So that's why saqala problem sesidiphonela ofela ukuthi amadoda awenakela impilo zabo. Mase na impilo zawo ke including nazo lezinto zo rape. Uyabona nje ziningi izinto ngempela ofuneka amadoda. Lapha akhona amadoda engihlale ngiwatshela everywhere. Amadoda zinake nina, nina impilo zenu.
ukuze nalabantu besifazane ingaba-abuse ngoba yingozi uku-abuse abantu besifazane. Uyabona nje, for instance, the first person esicabanga ukuthi eBhayibhelini uNkulunkulu wambeka ensimini yaseDeni as far as ngendlela esiza ngayo eBhayibheli, u-Adam wamnika u-Eva. But wathi mase konakele ensimini uNkulunkulu akafikanga, wathi mayefika uNkulunkulu ambuza nga-Eva, wathi Adam kuphi? U-Adam kwafaneke kubethiwa wayengamthandi umuntu wakhe wesifazane, kwafaneke ethi ulo othi asenze lokhu, but wamprotect umuntu wakhe. The first person but why can't we protect our women and children? So ziningi izinto dadewethu. Masiyacela ukuthi abantu besilisa akekho lento ka-16 days of activism ikhuluma, but akube u-365 umhlala umhloniphi umuntu wesifazane. Kufanele ngalento ukuthi abantu besilisa abahlali sometimes sibona nje namhlanje ngihlala ngiwatshela amadoda ukuthi sometimes abantu besifazane abaningi ba-abhuzwa amadoda abo noma abantu babathandana nabo basuke beqala ngabafowabo. Ingozi-ke lapho abantu abayazi ukuthi uma uzoqala ushaya udadewenu umbangela amabhadi lapha awuthanda khona, because uthintwa wena wakwabo. Abantu abaningi besifazane baqala ukushaya abafowabo noma oyise babo, that's why begcine kube leyo nto leyo. So but ngiyacela nje ukuthi bakithi izandla zethu zi-clean, mina ezami zi-clean. Umuntu wesifazane uyazi ukuthi uthintwa kanjani, but why do we abuse abantu? Yindawo ufune kube nezandla ezothinta umuntu wesifazane. Lo muntu usho kuthiwa engathini kuwena. Just amadoda sekuphi amadoda? Just walk away from there. Ngosuka kuleyo nto leyo eyingozi. Have you thought about building a museum or a library or isikolo for isibaya samadoda, so that abafana ingane abafana from an early age zizo-understanda ukuthi kufanele ukuthi umuntu wesifazane bamphathe kanjani? Ngaye ngayicabanga leyo. Ngebhadi-ke ubaba wahamba emhlabeni, but I think wayefana champion kumina. Because izinto eziningi ayikhuluma ngazo I had to follow them. Ngiyibuze ukuthi zenzakala kanjani ngaze, but le yesikole I think ingabaleka, but into eyinkinga eSouth Africa ke sesababaningi. Awusakwazi ukuqondana nesizwe sakho oqondene naso kuphela. Kodwa ke egcineni leyo nto ibalekile. I love one day ukuthi ngibe nayo ithi shoot labo khona awuzofundisa khona abantu besilisa ukuthi what to be a man. Ngoba baningi abantu besilisa abangawona amadoda. Ngakunomehluko leyo nto leyo. Uyabona? Umuntu wesilisa uwenza noma kanjani, kanti indoda yenza ngezinto eziqondile ngendlela afanele. Indoda ayiqhayi lona ixoki, ayikhamazeli nani yonke lento le yenza okuhle. So ke bathi ke ivision yami yebo kwakuyileyo nto lokuthi ke sibinaso isikole sokwazi ukufundisa abantu besilisa ngendaba yokuyiphatha kwabo before beyophatha abantu besifazane. Ndaba zethu nje mhlambe sesiphethe sacela nje ukubuza ukuthi ungabe thini umyalezo wakho nje from isibaya samadoda kuba kwabanye abantu besilisa. Siyazi ukuthi mhlambe nje kunomuntu wesilisa nje ohlela lapha ehostela noma leka nongoma othi hayi mina ngiyindoda kwezinto ngeke nje ngize ngiyothoba kusiyo into ethi le. Kanti umyalezo oqondene nawo ngqonje from isibaya samadoda. Ngiyacabanga ukuthi umlezo wami emadodeni nje noma kubantu besilisa ukuthi akesicabangeni bawethu singezwe ngabantu ukuthi bathi thatha isinqumo sakho ngempilo yakho. Same thing applies lento HIV. I think lento HIV ukuthi ungangizwanga ngiyocheckela ubani umuntu umzimba wakhe awuzwayo. So mina bengicela nje ukuthi bakithi emadodeni nje ngiyayicelela nje ukuthi iCovid ifile bakithi. iCovid iyabulala, sesibonile ukuthi iCovid iyabulala. Same thing angihlale ngiyikhuluma indaba yo-TB because you still have those challenges. Ngoba nginxusa le TB nje yabona nje ngoba ngizothatha ivaccine namhlanje nginephapha elilodwa. So now uma ngalimala nalilodwa iphapha, then what am I going to do? So I'm trying to save myself now. So ke nami ngiyacela abantu besilisa bakuthi hayi ngoba kunjani abathatha izinqumo zabo nje bakithi behlale phansi bethatha isinqumo sokuzwa vaccine
ngiyacela nje ukuthi at least noma singezwani kahle nezinto ezenzakala ezweni kodwa abantu ngeke bethathe inqumo zawo bakithi beyo vaccine ngoba le fourth wave le uyabona athi ize nenkinga enkulu kakhulu. Siyabonga. Izinto ekuthiwa ama-side effects uzozizwa engazuthi ungena ngomhlanje emva kwa-6 hours ngoba wona ukusebenza kwawo usuke sekuphelele itholwa u-1 dose kanti u-Pfizer wona uthola u-half strength. Ama-side effects akwenzeki uwathole kodwa uma uwatholile ayabakhona aba-light. Ngabe wena uthanda ukujova ngamuntu? Wemolazi ake nichaze kahle uthi u-Pfizer uma ngifaka uJohnson within 6 hours ngizo-experience something. Uzobe usuqala ukusebenza kwi-system yakho kuzokwenzeka uzizwe ngazuthi usungenwa umkhuhlane. Ungazizwa mhlampe uphathwa yikhanda noma uzizwe ugodola noma ushiselwa noma kwenzeke mhlampe uphathwe isisu kodwa okwengalo uthola kuyona yombili ingalo ebuhlungu uzoyithola kuyona yombili kodwa lo Johnson kuyenzeka uzizwe ngazuthi uphethwe umkhuhlane immediately after 6 hours utholile i-vaccine ngoba i-1 dose yona. Le ewu-2 dose it's light, it's given in half strength. So ama-side effects uzowa-experience kodwa ngenzeka futhi ungawa-experience. Ile sinikeza ney'ngane ey'ncane Pfizer. And u-Pfizer is divided into 2 doses makela. Uhlukaniswa u-42 days. Kusho ukuthi uma sikunika u-Pfizer namhlanje after 42 days you come back. Sizokunikeza futhi. Kodwa akusho ukuthi kufuneka uze la vele. Wherever you will be la eSouth Africa, phathi card lakho, phathi i-ID yakho bayakuthola ku-system ukuthi you are due for u-second dose ka-Pfizer bayakunikeza. No, but ngifuna ukucheck-a bona ukuthi why ufuna ningitshela ufuna ngizoba nama-side effect. The transparency mageba. Transparency, but ama-side effects hayi ukuthi ama-side effects amabi. Ngoba ngingakhuli nje manje sefuna ngizokuqala ngikhuleke manje. No, mageba benzeka kanje. Kufana nomjovo we-flu. Angithi mangabe ufaka la kuwo usuke u-stimulator umzimba wakho. Amasotsha akho uzokwenza amasotsha antibodies against i-virus. So vele umzimba wakho uzoreact ngandlela thize. Uyabona? Kwesinye isikhathi mina ngenza ngo-March 9 ngenza kusi sonke project ngenza ngo-J&J. Asifani mageba ukuthi fanele bakutshele nje okungahle kwenzeke. Mina ngizange ngizwe lutho, ngizange ngibe nalutho, ngizange ngiphuze napanado, bayibathi bophuza ipanado. Into engayizwa mina ngine-chronic ngidla u-antihypertensive. Into engayizwa nje ukukhathala. Yabona? Ukukhathala fortunately ngangenze ngolwesihlanu umgqibelo nje ukukhathala kodwa nje ngathi angizukulala nje. Yabo vele ke noma uhlatshwe yiva mageba uzozwa vele lapho uhlatshwe khona la kuba khona nje phenyanyana lapha ufake khona inalithi. Kusuke sekuyi-sign ukuthi i-vaccine isiyangena kwi-system yakho isizokhanda ama-antibodies lawo amasosha izoshintsha amanye ama-body cells akho wenza ama-antibodies lawo amasosha okuzothi makwenzeka ungayigqokile kahle i-mask yakho noma ama-precautions e-COVID ungawalandelanga wa-inhale i-virus lama-antibodies akhandwe i-vaccine azoyi-recognize le virus mayingene kuwena akufayithele angeke uzugule wena njengomuntu ongenayo i-vaccine. Ngisuggestani Mina suggest ukuthi uthathe uJohnson. Ngiyasenkundleni yethathu. Ngona uthatha uJohnson mageba ngoba awuzuloku ubuya. Uyabona? Awuzuloku ubuya uzothola nje uzokwaneke. Ukuthi thina Okay, so uyasinikeza imvume ke sokuthi sifake kwi-system ukuthi uyothola i-vaccine yakhe uJohnson. Kulungile manje ngizomangaze umsalise enkundleni. Angeke. Ngiphila ngizondlo bayi kanjani. Hayi.
ke Mageba. Kodwa ke Mageba ukufa phela kubekile. Mhlawumbe uyikhuluma leyo muntu. Mhlawumbe uyikhuluma into leyo. Ngeke aza. Ngizawufika lapha eduze siye. Thina sothandaza. Sokuqala ngedolo ngeke. Oh. Ntwana senzinkulu ngeke. Oh. Kanti ngiyiphilela nje bese ngidonga inkinga. Uright nje akunese uNdlunkulu ukhabazela akunese. Okay, you register ngefone number ethi 0829321432 yakho. Yeah. Uzoreceive i-SMS emva kwemizuzwana nje. Izobe ine-code e-unique. Leyo SMS ngiyibhalile nala ekhadini lakho. Mase ungena ku-online uthi Angeni angisebenzi ngaleyo nto leyo. lapho sesi-applyela le certificate esine-barcode uzocela nombani akasize. I-code yiyo le. Certificate ngoba manje kwezinye indawo bafuna uyakwazi ukusiphinda uyakwazi ukuhlalisa efonini yakho. hayi Siyabonga usungandlula-ke vaccination. Ngiyabona nina. ungesaba Makuthi nwaya nje Mageba uvela uthi bambathi nje kancane Amadoda ayike baleka nje. athi makhona Manje watshela kanje amadoda ukuthi kuzoba manje mase singawathe Yes, I'm coming to this now. So, okay, yes. Oh. Kodwa mawufika la Johnson and Johnson. Nangu Johnson and Johnson. You want to put it? Yolo. Yeah. Johnson and Johnson wakho ujova kanye okwamanje. Iwona lozosiza ekutheni. Awungembuza udokotela omfunayo. All right. Kodwa kufanele ngibe ngizojova osibili la. No. Uyi-Johnson and Johnson wamanje sajova kanye. So you must know that Udokotela bethu Kunjalo ngithi ngiyaconsulta. Oh. Angifuna ukuthi uhambe mase Bacela ukuthi ukhiphe sebenzisa iphi ingalo kakhulu Mageba. Ngikabela. Ngiyajova manje. Ngiyajova manje kodwa kuno Johnson no Pfizer. So sengivula uJohnson kanti abangijova uJohnson. Ngikabela. tshela ukuthi ngikhona ngikade nginodlukulu uMageba le uthi uthandele uyena ongarenjelayo khanya hayi kulungile okay angifuna ngiconsult advise wenza kahle. naye usho njalo kulungile Jovani bakithi Usabuza ngengalo ma. Usabuza ngengalo. ingalo ngithi usebenzisa right kakhulu. senso right Akayenze right left Yeah. ngimdala na 14 phela 49 na 49 Ndabe sithi ngithi u-right ngokwesandla. yangura no So asebenzise ngala, yeah. So sizojova ngala. Iyona ingalo lo ongayisebenzisi ngoba kunokwenzeka ukuthi ibe for about 2 days. how Awuraphi. ngiyabona bakithi Awuraphi kahle. mina mangithinteka ngifuna ukuthinta leyo ndaba leyo Awuzozama ke kusho ukuthi ungayihlikihli.
ngoba uma uyihlikihla kunokwenzeka ukuthi Hey, ngaze ngafelele emhlabeni. iyakhonda Angeke bazokhipha kanjena. La, Kuwena kodwa. ayilo ngikhumbula. Hey, Sival. Oh, okay. indaba yokuthi uvelile kuzo lezi ey'fakayo ungayiboni for 2 days angibuzi. Ngifuzela amazi. Injobe kahle ngathi nje umkhwala wakho. izokujoba kahle khoneka Kunjani phela? Kanjani ngibatshela labasokayo. Anosoka kahle ngathi ngisoka ingane zethu. yebo This is the important picture. Yeah. Ngibhekelene. Okay. Yabezi. Khona okuzwile. Lutho. Hey, asiyibonanga inyembezi Lutho. Azange ezwe lutho. Oh, ngathiwa bathi uyamsika ngathi khona isithombe abangasithola. Oh, bacela omunye umjovo. Ndaba, ngoba lezi ithombe isona esibalulekile impela la usujova, besicela ukhiphe imask. Yeah. Siyabonga. Lights. Phinde simsethele omunye umjovo noma ungeza ukujova kodwa just to imitate. Imitate. Yeah. hey mfowethu. Hayi bazosukuma baningi abavela. manje ubani ozokuphosela ku-social media magebe ngoba wena Nina, oh. Hayi, No, nina. No, but then we page here Yeah, lokudlala Isibaya Naso Naso isithombe sakho. ngisithombe. Nangiphinda. Hayi. Senzela nje ithombe ke manje. Uyaphoza manje magebe. Usibuke manje. Ekhanda phela. Sobona. Yeah, sobona. Sobona phela. Uzobonakala ukuthi udlala ngathi. No, ibeke ngemuva khona. Yeah, sikhona singaboni. Yeah, kanjalo ke. Ayisondezi lento kimi. Mina ngayilusa abantu ubuhlungu sabo. Okay. Okay. Perfect. Yeah, siyabonga. Ngagula nje ngiza ku. uzomthola ukugula sekulindele 364 yabona la ekhadini lakho Bengithi ngizomforwardela vele mase. Ngoba nimsebenzi nto yo. Oh, na yilo kunjani ikhadi, guys? Nali ikhadi. You guys saw the card. Yeah, no. There we go. Uma ungalibamba nilibambe nandaba nobabili. Lo khani nibhekisa ngakuthi. Video I got the first. Okay. Siyabonga. noma usafari nama-side effects asebethulise wona ukuphuza iPanado bakubalekile ayiyafika nje iPanado uzothatha amaPanado amabili engabe usiza ngathi every after 6 hours kodwa uma uzizwa ukuthi u-right awunasymptoms ungawaphuzi into sesi-advise abantu ukuthi bayenze just lay low uzama ukuthi ulale ekhaya futhi kahle kahle uyawenza ama-activities azokustressa uma ukuthi uyajim ungajimi uphathe insimbi for the next 2 days uma ukuthi unomsebenzi heavy nanga amaPanado cabanga ukuthi azokulasta amaPanado Ushuthi lithombe because Yeah, izakho mntu. Yeah, sithi leziningi kodwa bazosinikeza amakhamera abamahle. Siyise ku Sky, yeah. uzosebenzisa u6 kuphela ngoba uzokwazi 2 every after 6 hours